Molweni, sanibonani. Welcome back to my channel. Welcome back, guys. Welcome back. Tiro said hey, Tonight, dress up, look nice. If you have to, uphahle ngwanyana, uphahle, smell good. Ukuthi phela manqanqa ukuthi wena wayeqeda le mali. Shaya isilungu la mfazi. Shaya isilungu. Fundi yakho ibhola kule nto. Ubuza kakhulu. Nginqumile ukuthi ngicela ukuthi ngenze indlela yokuthi ngizobonga ngiphinde futhi ngicele kulo mama ukuthi angayenzi lento ade icabanga vele ukungilahla esiqhubeke sakhe siye phambili mina naye. The last time you did this, you know what happened? Umuntu wahlangana nami. So shuthi nawe uyongihlanganisa nomuntu. Kaphuma musungeza njalo mfethu. Ngiyafika lana ukuthi sanibona mama. Mina ngiyacela mfethu ngicela ungangenzi njalo kwenzakalani? Ubonile ukuthi ngike ngaba nenkinga ngahlutshwa namasi. Awukwazi ukuthi ungathi ngibe muhle bese wenza le nto eyenzayo. Did I dress up and look nice to come and meet someone? Like, Musino waya thamika kanahle. Hey, kunzima eh? Ngiyanithini mina isonto lajimajima. Ndenze kwenye indawo iphinde yenzeke yesekele kanjalo komunye umuntu eh. What goes around comes around. Ukuthi wena uyokwamukela yini lokho njengamanje. Uyabona? How? Manje into engiyishoyo la kuwe ngithi ke mina ke ngicela nje ukuthi thole ejule kwenhliziyo yakho noma yakho bephansi wamukele nje lokho engikwenzayo ngiyazi ukuthi kuyoba nzima khona kodwa ngicela nje ukuthi wamukele yezwa. Kampela ukwazi ukwenza njalo mfethu. Ngiyacela wamukele. No. Ungahlala ngakhuluma naye ngikhuluma nawe nje. No, why do you have to always do this to me though? Yes. Yeah, no, this guy hates me because what do you mean, dude? It's like after everything, usafuna ungiphinde, ufunani kumina kahle kahle. Hi. Usufuna ukukhala. Awubambe nazi imbali zakho. I've never been this speechless in my entire life. I'm being emotional because I'm like, oh my gosh. Okay, I just didn't expect this. Ngiyazi ukuthi sesambe sahamba. Salwa. Uningi vele phela sisibhekene nakho sadlula kupho. Umuntu uthe mayizizwe indaba ezinhle zokuthi ngathi ekhaya bahambisana nathi manje. Ngase ngibona ukuthi angithathele ithuba leli ngizame ukuthi ngizozwa wena-ke ukuthi uthini kimi. Ngakho konke lokho isicelo sami nasi la sibhalwe phansi ngesilungu. Mina mengisisho ngithi uyangifaka noma uyangikhipha. Ikufakaphi ngikhipaphi? Hayi ngiyakufaka. Awuze ngiqabule kahle. Yabona kodwa lo wama-lipstick. Hayi. Awuze ngiqabule. Ngiyabonga. Hayi ngiyabonga kakhulu mama.
ake ngithi-ke ngiyathemba ukuthi-ke lokhu kuyakuvezela-ke le nto hlelisho ukuthi angikuthandi into engekho le. Le nto yokuthi uzothi uma ucasukile ukhulume isinoma kanjani kusukela namhlanje siyayiyeka. Yezwa umuntu wesilisa kuhlukile indaba yothando. Umuntu wesilisa into ayifunayo yena usuke efuna nje inhlonipho noma ngathiwa umthandi umuntu wesilisa kodwa once kwaba khona inhlonipho azi ukuthi lowo muntu lowo uyokuthanda yena ngaphezulu kwalokho-ke ngezwa nje lokhu kusumahlebo osathukile. Uthi phela ukuthi ujwayele ukwenza leyo nto ufaka abanye abantu njalo. Njengamanje ngifaka abantu ngiyakha ake ngithi mina umuzwa wakithi fanele usukume ume manje ngani nobabili mase-ke ukungena kwabanye-ke sesiyobuye sikhulume ngenza ukuthi calm down kanti komele ukuthi nami ngihlele kahle ngenza izinto zami ngendlela e-right mase singamfaka komunye umuntu-ke nanoma ngabe yini ngoba phela vele usibili igidi ugoloza uma uvela kuvaliwe konke lokho kade ukucabanga ngicela nje sikushiye la phansi namuhla. Nokuthi-ke ngeshwa nangebhadi yangisikole abantu laba baguqakalisa amaringi hhayi lapho usuyongixolela kodwa-ke lokhu I think ungaphezulu kwamandla ami ngizamile. Ngiyaku-appreciate ukuba nawe kakhulu. Lately, I've been doubting Melo's love for me because of how he's been towards me. So, njengoba silana manje na-ke, I have faith ukuthi uthando lwethu-ke siyalivuselela-ke naso right. Uvumile ugele uthe yes kuSibindi.